Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala Sanibonani babukeli kusaseyilwe champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Awuye bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo. Sibese ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje inkosi yami senekelwe sinekelwe uye usisi waseChina wamanyala. Mange ngize nalo udaba lwakhe nizwele mathupha ukuthi luyisima kanjani. Sanibonani eMafeking. Kusayimi usisi waseChina wamanyala omnenga nezinja. Hey, kuningi engifike ngakubona la eChina. Hayi sikho isizwe sinamanyala njengalesi. Mina ukufika kwami la njengoba benginitshelile ukuthi ngafike ngazwana nomunye usisi ogama lakhe uThuthe. Hayi sazwana ke noThuthe, sazwana noThuthe wangifaka eminenkeni, wangifaka ezinjeni, ungidlisa amakati, ungidlisile nje into eziningi uThuthe namadiya sengiwadlile ilocust ke yabangayazi. Hayi uThuthe ngelinye ilanga ngibona iboyfriend yakhe ngibe sengiyabuza ukuthi awuThuthe iboyfriend yakho yaseyiba nenswebu kangaka yakho kwenze njani? Hayi uThuthe bese siyahleka kasho ukuthi hayi ubhuti wami nona. Hawu ubhuti wakho? Like ubhuti wakho kanjani? Abesasho ukuthi hayi sizalwa umama oyedwa sehlukene ngobaba. Manje ke umndeni wa decide ukuthi mina naye seshade sibe nengane. Wabe sobuya kumqondo ukuthi ngakhula kuthiwa amaChina alala wodwa njengoba efana kangaka. Kibe sengiyabuza ukuthi niyenzelani into embi kangaka? Kuthiwa ayikho into embi lana. Angithi sihlangene ngomama sihlukene ngobaba. Izibongo zethu azifani. So asihlobani mina naye. Ube kuthiwa besihlangene ngobaba ngabe ke asinabo ubudlelwane kodwa ngenxa yokuthi sihlangene ngomama akunankinga lapho. So kuyamukeleka and siya understandana ukuthi sisuka kuphi siyazana soyi2. So kuyazi ukuthi umndeni wethu yoba woqinile. Hawu ngethuka umhlola futhi ngibe ngibona nje ukuthi uThuthe hayi akayiboni nje uburongo lento into ejwayelekile. Ngibe sengibuza ngithi khawungilandise ukuthi uhamba kanjani? Athi uyabona umama ke yena washada nobhuti wakhe abazalwa ubaba oyedwa. Ngenxa ukuthi ubaba wakhe wayengafuni ukuthi umnotho wakhe uphumele ngaphandle. Wayefuna ukuthi ifa lakhe kube labo boyi2. Wathi mabashade babese ke bathola mina. Then ke wabese kumama waphinde wathola omunye futhi umntwana lo engishade naye. Akumele ushade nomuntu okude ongamazi. Hawu ngaloku ngithuke njalo ngiloke ngibabaza angikhombisa athi uyambona ubani ngikhombisa abantu ke sike sihlale nabo sonke. Athi ubani naye ushade no-cousin wakhe omama babo abandawonye. So bashada ngenxa ukuthi umnotho bengamele ukuthi usuke ekhaya. Ngithemba ngiyibheka lento ngabona ukuthi ingomnotho. And enye into bayibeka phambili bathi no amajinza la ekhaya kumele alahleke. Kumele ahlale khona. Nje akumele ukuthi la ekhaya kuze kucace ukuthi akusazi ukuthi esasukaphi. Hey ngamtshela ngithi amanyala uyabona mongale South Africa oyiAfrica nje yonke abomination leyo. Uthi uyahleka athi niyadlala nina kanti nenza kanjani? Imtshela ukuthi hayi mina kuyenzeka ukuthi njengoba ngumZulu ngishade nomSuthu ngishade nomXhosa. Athi hawu ngeke uyabona ke la ngakithi abomination ke leyo wazi ukuhlanganisa esinye isizwe nesinye isizwe. Ungabulawa nokubulawa uma ungenza lonto. Futhi ngeke nje uzusizele. Ngithi hayi kwamanye amazwe ziyenzeka izinto.
Hhayi-ke nangempela-ke hhayi hlaleke nothuthe uthuthe abe sangibonisa omunye umama athi uyabona-ke lo mama washonelwa indoda. Njengoba eshonelwe indoda wabe seke sengenwa umntanakhe ngoba wasekhulile na-20, then-ke waqala-ke walala nomntanakhe ukuze bekhe abantwana u-take over esihlalweni sababwakhe lo mntwana lona. Hawu, ngalokho ngivala amehlo njalo ngithi awuthuthe kodwa yizini lezi ongitshela zona, why ungitshela lezi zinto ongitshela zona? Hhayi ngabona ukuthi hhayi yabona kwamanye amazwe kuphilwa ngenye indlela embi yabona eChina baphila kwezinja laba bantu labayana. Hhayi ukuthi ngiyabagxeka or ngizenza ngcono kodwa yeyi izinto ezenzeka laphayana aziginyeki kalula.